ugesi uzobuya ngoba isikhathi ba isikhathi man 11:07 8 Dumani yadume esizweni isihlahla somdlebe nondela mzimba bejembeje mfazone empandla hliziyo zamadoda ayibomvu nabasetete nabasenyimba nemkhonto kwasikazi ndaba economist dictionary ndaba zathi dumndeni zabadida abantu eSouth Africa kolokutu sangikhona ayi soka hliziyo zamadoda ayibomvu sanibonana eSouth Africa hayi kunomozi yamlandela ihleli la ngiyasebenza esigodlweni hayibo ngibona sengigcwele ko social media ngiboshiwe ukhehlelezi uboshiwe ukhehlelezi uboshiwe kuthiwa ngiboshiwe guys like really kuthiwa ngiboshiwe oh gosh oh kuthiwa ngiboshiwe guys please qedana amanga kubantu abasuke bengangifuni kubantu abangangithandi and ngelinye ilanga don't listen to one side of the story by all means try to get the story right because one day uyothi mayikhuluma umuntu uthuka ukuthi how like really hey bayazama bathi politics it's a dirty game it is really a dirty game. Propaganda is all over. They will try by all means to bury me. But no, I will change and I will become a seed. Once I become a seed, ngizomila. Angimila, ngibuya ngenye into. Hayi bo bafowethu angikaze ngaboshwa mina. No. Mina angikaze ngaboshwa. Qedana amanga kubantu niyotshela nalo yasisi opostile ngiyahlonipha igama lomuntu mina ngilithinta igama lomuntu ukuthi yeka amanga stop lying stop creating a content I'm not arrested ngihleli nje mina la ngihlalele kwami nabafana bami naba sihlalele sigayela umuthi nje siyabuya sigayela umuthi ikhani ngiqeda ukusebenza ngila egoli la ngikhona siqedela ukusebenza nje ngikhathalele ngibona nje sengisendelwa abantu hayi intokozo kunene uthi bamise kabi hayi impela hayi ngibaphefumulisa kabi to me whatever they can say about ukhehlelezi I chose to keep quiet. You can write whatever, you can say whatever, you can send whoever umthumele uthi agenzeni I don't give a damn. Oh my God. Yabatabukela bonke. Asebe postile benzani. They are lying. Go to Norwood police station. Go wherever you will find ukhehleleza angaze ngaboshwa angaze ngenzani. Ngiyayibuka nje kubhalwa amaphepha circulating in ngiyabona nje kubhalwa hey one day I will tell you the story, one day I will unpack because I'm one guy who doesn't hide anything. One day I will tell you everything. Ningajahi yes wait for me, one day I will tell you. Ningayibambi sithi isiZulu ungayibambi ngekhandi savela emgodini kanje ngoba izoshesha ibuyele phakathi. Hliziyo zamadoda ayibomvu nabasetete nabasenyimbane mkhonto okwazi igazi ndaba ikhala amanzi suka hayi man hayi moya phansi balandeli phansi balandeli bami phansi zitha zami relaxani thathani popcorn nithathe namanzi abandayo nephuze phansi. Uthi ngimhlole no ufuna ukuhlola ngisegoli on Saturday and Sunday and tomorrow by the way ufuna ukuhlola let me just call out my number siyeke nje as a South Africa it will prove ukuthi social media
uzokutshela amanga. You mustn't believe everything ekhulunywa ku social media. You mustn't believe everything eshiwo ku social media up until it comes from the horse's mouth. I am live. Mina bayeke bakhulume ngami yokupruvela nje ngithi proof. Yeah, manje ngibuke ngithi let them talk and finish. So nje siya the general uthi cha Dr. bayakuzona. Let them gather, create, say what, but one day I will speak. Zokhuluma. Ningamthuki Nkosi yami. Ningamthuki naye uthola information. Guys, let me tell you the truth. Ake ngitshele nje iqiniso. Le circulation is a trend kangaka. I've got enemies, and these days I've got political enemies, golden enemies. Msebenzi wami, yes, golden enemies, and they keep on piling up, okay? So, I've got so many phone numbers, and some of you guys by WhatsApp and like one thing ngizondlalela yona ithi bukani la load abazi baphendulwa yimi. After this live I will post ngizon screenshotela nginipostele ngithi look at this. I was responding. I gave them the information that Ketlelezi is now arrested, and they were like, are you sure? Yes, I'm sure. You don't have to say it. Just keep it low. He is arrested. But where about? No, police station. He just went inside now. So just keep it low. South Africa. Hey. Papa yini ngibhizi kakhulu, ngisebhizi abantu bami. Inamba yami kaWhatsApp mawufuna umgosi noma mawufuna ukubhuka ukuhlola. Awujovi ndoda wangena ngakuzosishaya kodwa uNkulunkulu wami. Sengimangela ukuthi lezi igeme ngingena nje nazingena kanjani amagade ekhona. Gade kangaka. Hey, maphupho. Ithi namba yami 07 130 7808 071 130 7808. Phumani endabeni zabantu. Phumani. Nina enhlalela ukukhomenta, nina enhlalela ukushare izinto. Phumani endabeni zabantu. Yey, yosala wedwa. Phumani social media. Awu achieve iminyaka yakho iyaqhubeka yaphambili lokho ubhizi social media. Phumani kulezi zinto. Page lami libuyile. My page has been hacked by guys, I'm clever mina. I don't just talk, but mangikhuluma into ezwakalayo. Mbali sibiya kuthiwa uboshiwe nje kusho bani? Ngiyanithanda namba futhi. On Sunday you can visit my church. Sizobe sisontela lapha eSoweto Pinville. Isonto isithelo sika Jehova. Jabulani mkhwanazi nkadela abantu abafana nawe. Yabo isonto isithelo sika Jehova. Isonto lizongena u11 ekseni. Liyophuma u3 ntambama. We wish you can come uzoyibonela ukuthi yabo kusho angiyakhuluma amagama abantu. I respect. Let them talk about my name, but I don't do that. Because one day bangisu abantu. Hey, ngathi ngiyabona sengikhokhela umuntu. Definition. Kanyiswa, ubalolele. Ulalele ndoda. Sambe siyodla out. Uzo driver wena. Anqe. Nuk drive.
379 Bilikitane Street, Pineville, Soweto. I will also post the address and also the number for the directions. Saturday kuyasetshenzwa la ekhaya. Kusetshenzwa ntambama. Sicela ukuthi mawuzohlola Saturday eseGoli ufika ntambama ngo5. And mawuseThekwini ufike eThekwini ngo7. Ekseni ngizobe ngihlola eThekwini ntambama ngizobe ngihlola eJohannesburg ngiyeza kwaMashu emncwabeni. Thank you so much. Ngiyanithanda bafowethu. Ngiyanithanda. Welcome back to Chef The Soul TV News. Welcome back to my YouTube channel, guys. If you're new, please don't forget to subscribe and also comment on the section down below if you have anything to say. La bafethu umzolo uye esikhashana nje singesingakanani besekuthe impela ke ipercent ukunyuka kakhulu ekuthenini ke kunaba accuser of ama allegations ukuthi ke ngathi ke khona la angenzanga khona kahle ngizosho kanjalo. So kule caption ayibhalile la on Facebook uthi ke ngoba ke people will try by all means to destroy the name, but what I like about umkhulu ke uvala ke umlomo asebenze nangu ke umkhulu live stop lying nithi ke uboshiwe one day lizovezwa ke ifayela lika sisi ke ningajahi ihlala ke ubukele iTV ngoba ke imali Jesu abantu ke benza noma yini for the sake of money. Mase yabhala ke inamba zakhe laphana ke he will be in Durban blah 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 blah. Nakho la esikhona bafethu sekukuningi kakhulu izinto about ke abantu aba-accuselwa ke their wrongdoings. Recently kade Trent Java ke naye emva kwaloko ke wavela umuntu ke okade ke accuser against yena wase eyasho futhi ukuthi no lento ke enishoyo noma ke esolwayo ukuthi yenziwe uSjava akuyona. And then at this time futhi again ke sisithola ke nakho ziza ke ngokhehlelezi and futhi naye uyena uyaphendula ke manje ukuthi ke no yena akayenzanga leyo nto and one day ke kuyoba nefayile evelayo ke ngaye lo muntu ekusolakala ukuthi ke uyena ke obeveza zona lezi zinto lezi njoba nimbone ke ekhuluma la bafethu sengibe kodwa ke nokubheka yabo nje noma ke ngokombono wami ke ngabuka lento athi mina okay maybe because la useyazi advertiser kodwa usesebenzisa yona le platform ukuthi ke sekube namahebezi yabo. What if lento vele it's a scam nje kwayona because you can see ukuthi okay labantu babantu ke begame esikhathini esiningi babantu ke abakwazi ukuzenza be trend for clouds yabo. Uthola ukuthi ke vele into ehleliwe lena for igama lakhe ukuze lizoba relevant kwesikhashana and then ke athola ithuba loku advertise lento ka advertiser because igcineni ungathola ukuthi lento le ayikho yabo. Ziningi izinto ke eziqhamukile ngabo but egcineni kwagcina futhi ke kunhlanga imuka nomoya. So I don't know what exactly inhloso ya nokutrenda kwakhe noma inhloso yalezi insolo lezi yabo. Umuntu ke futhi ke esikhathini esiningi nje if ever there is a case like this before nje izitrend noma abantu bengaze bekhulume ngayo okay fine ke thina ke sokhuluma ngayo because kwesinye isikhathi ezinye izinto besikhuluma ngazo just because we want to know or we want to hear ama views abanye abantu yabo. Even namanje I want to hear your views mina ke regarding ukuthi ke lento esivele iqhamuka emoyeni nje lama allegations ayivela aqhamuka emoyeni without even having opened indaba ye-case or without any case pending yabo ukuthi ke hayi ke kunomuntu ukuthi kanje ama reports athi but ke here is the case number there is a case already opened for this person.
nikhumbule ukuthi-ke abantu abaningi sebeyathanda ukuthi-ke betrende futhi betrende kodwa-ke at the same time-ke bebe bengatrendi ngezinto eyi-right, but then-ke kugcineni uzwe sekuthiwa hhayi leyo nto bengayenzanga, it's because-ke kanjani there was a misunderstanding and stuff. So bafowethu, just tell me ukuthi-ke do you think le nto-ke iyinto e-right, or you don't think ukuthi-ke ngempela-ke le nto abantu abawosaziwayo bayayenza just for them to be relevant at that time, or just for them nje ukuthi baphushe i-brand yabo and futhi-ke babe ngabantu ngaleso sikhathi, because abanye basuke befuna ukuthi kube nezinto ey'thile abakwazi ukuyiphusha njengama-products abo njalo. So please bafethu-ke ake siyikhulume la kwi-comment section. Baningi-ke abanye abaphendulile-ke kuyona le response yakhe. Ngibonile nje lapha kwi-comment section yakhe yena uKhehlelezi on Facebook, Msizi SA, uThilibuyile page, okay, uzowakhomenta kabili la Msizi SA uthi-ke kanjani sizithanda kanje, right. Masiqhubeka bafethu. I'll just read nje ama-comment mhlawumbe maybe 5. When are you visiting Durban Pharmacy Mkhulu? Khona-ke othe unane video yakho nje uboshwa, ayi ngiyaphuma shame ey'ndabeni zabantu, kusho-ke uSnexa Muzi Juma uthi-ke kanti-ke ibandla lakho lika-Fire nisekhona eSoweto, right perfect. Do tell me what you think nge-response kaKhehlelezi, and then yeah, let's take it from there. Bafethu-ke sizwe nathi-ke abanye bethu nje la kwi-comment section ukuthi-ke bathini. Don't forget to like this video and also subscribe to my YouTube channel. Danko.